Sengibalile 11 months awukhokhelile 4000 nemali 4500 asewukhokhile. Yeah. Yabona ukuthi usudlulile kuloya 1000 luya 1000 ayewuthathile waphusha inzalo wazi waceba nawe. Nayo mfowami inzalo nayo iyazala mawubaphinde weqisa. Nenzalo futhi iyazala phezulu kwalapha. Mzansi Reality TV. Kama lami ke ngumthokozisi uTshitshila Majongosi uNtaba ikhonja abagangile. Inhlolo emhlophe ngaba mnyama ngabe yavelaphi. Kanti ke sise Mzansi le sikhona eThekwini eGagasini eMayville ensimbini la sibhalele khona ke intokazi yakamiya mayelana nodaba layo olifaka umashonisa neindaba zama ID angasabuyiseleke akasakwazi ukuyisa umntwana wakhe esikoleni. Namhlanje uthi asimvakashele sesiluza udaba lakhe sike sibeze ukuthi ke lo mashonisa udaba lakhe uthini sibangene singene ngaphakathi. Qoqo ubani hayi thina sisi ngicela uvele eminyango. Uyaphila sisi? Yaphila njani? Akuyaphila kusisi ngabe uneliswa Mia? Yebo. Singangena ngaphakathi. Yebo ngihamba. Sibonge kakhulu ngokuthi ke besingenise ngaphakathi nangokuthi sesimtholile sisiwami njengoba sesingaphakathi ngiyathanda ukuthi ke utshele ababukeli bethu ngaphambi ukuthi ade usibhalelile la ekhasini lethu ukuthi ke unenkinga enkulu ongasakwazi ukulala ubuthongo ngenxa yokuthi ke kunezimo sempilo wawuthi zama na ukulungisa impilo kwagcina suyifaka obishini. Cela nje usichazele ukuthi usisi ngabe ubani indawo esikuyona ikuphi la sikhona nendawo masungena odabeni lakho utshela ababukeli ukuthi ke ngabe usibizelini. Yebo. Ndiyanibingelela babukeli emakhaya. Igama lami linguneliswa wakwamiya. Ndihlala ensimbini. Ndiseduze nesikolo insimbini primary school. Udaba lami enizolibeka lana ndinenkinga yokuthi ndaya kumashonisa ndiyoboleka imali ndizohambisa umntana esikolweni kungoJanuary kunyaka ophelile. Hayi ngayiboleka ke imali ngoku senisenkingeni yokuthi imali ndikhokhile ndaqhubeka ndakhokha ngoku aninawo amandla ndikhokha ngemali yegrant. Ngoku ubhuti mandifika kuye ndimchazela ukuthi amandla aninawo ngoba uyithathile iID yami ingakuye. So imali yegrant kukho lanto imali ekuthiwa kufuneka uvuselele. Imali yegrant isamile andikavuseleli. Mandifika kuye ndifuna iID hayi akakwazi ukunika uthi iID uzoninikeza sendimnikeze imali. Ngoku andikwazi amandla awekho ngoba nomama la ekhaya ndihlala naye uyasebenza akatholi imali eningi. So umama uthi mayithola imali akwazi ukuthenga ukudla uba sikwazi ukudla la endlini mina nezingane zami. Hayi ke wafika uma wathi mandihambe ndiye Home Affairs ndiyokwenza enye iID enzele ngikwazi ukuhamba ndiyovuselela awukhona ukuvuselela iID ingekho. Ndahamba ke ndiyokwenza iID mendifika ndayenza iID. Hayi ke kwathiwa ke mase ngiqeda ukwenza iID kwathiwa into ezonisiza ndingenza itemporal ID ndingakhona ukwenza into zami ngayo itemporal ID. Ndithe ndisayenze njalo itemporal ID mase ndigodukile ndifika ndalala ekhaya. Ndithe sisalele nje kanjalo ndeva inokho eminyango mendithi ndiyobheka eminyango ndiyavula ngabafana. Unama boys? Unama boys awathumelayo emizini lapho mefuna imali yakhe uthumela wona ama boys lawo. Mayifika kahle lama boys noma angena nje ngendlovu yangena? Angena kabi lama boys afike engacenganga nje lutho. Afike nje afokofise. Athe nami ndithi ndiyazama ukuthi ndizama ukuyifihla le temporal yami hayi abe sesisho uba afuna itemporal ID if andifuni itemporal ID azokwenza nje into ezondenza ndiphatheke kabi. Hayi ndavuma ndababuyisela le temporal ID. Lo bhuti ke lo mangicabanga unayo connection phakathi eHome Affairs ngoba andazi uve ngani babendile eHome Affairs ngoba mina lapha bekusazi umama wami bandile kwaHome Affairs akekho omunye umuntu engimtshelile ukuthi bendile eHome Affairs kodwa wazile yena bandile eHome Affairs. Imali yakhe uyayifuna nje ngodluzulu. Angazi ke ngonami ke ndize ndabhalela kule show
kuba ndingazi uba ndizokwenza njani, ndizocela bandisize. Ingane fanele ndiyofaka ingane esikoleni, le ingane yami endala fanele iye esikolweni iyokwenza unyaka wokuqala esikoleni evasithi. Ngoku andinayo i-ID, andazi uba ndizoyibhalisa njani ngoba i-ID andinayo. Ubhuti lo uhleli nale ID akafuni ukunginika. Khona laba ababukeli bethu abazosala khona awulibaluli elemali ukuthi ngabe imalini wayithatha. Siyakuzwa impela ukuthi imali iyazala, kodwa ababukeli bethu bazodideka ukuthi imalini le wayithatha yayizala malini le mali wawuyithatha, ngoba ngiyabona ukuthi khona imali. La ngithathe 8,000, ubhuti wantshela ukuthi imali yakhe 100 rand uzala 150. Ndike ndaqhubeka ke ndangakhona ukumnika yonke imali, lokho ndimnika inzalo. So into exakayo kule nzalo yakhe uthi ena mongazalisanga nenzalo nayo iyazala. Ngiyaxaka ngokuthi ndizoyibhatala kanjani, ndihlulwa kwa inzalo le eyodwa. Fanele ndibuye ndibhatale futhi noyengane, ndibhatala unina ndibhatale nengane. Manje angazi uba ndizokwenza njani. Ubhuti akalaleli nje, akezwa lutho, uhlaza nje, akafuni lutho, uthi ufuna imali yakhe yena. Angazi ngizoyithathaphi ngoba anginayo, angisebenzi, bendiphila le grant evalekile, fanele ndiyovuselela, naye akasayithola imali yakhe. Ngiyamtshela ukuthi mani i-ID ndikhona ukuvuselela, ndikwazi ukumbuyisela-ke imali yakhe. Noba-ke andizukhona uyibuyisela ngoba nemali yegrant ayikho ninzi, ney'ngane zinesidingo zazo. Kufanele nami ngithathe ndithengele iy'ngane meyishoda ngento, ndithenga, andizukhona ukuthi ngimnike le mali yakhe. Yonke uthe-ke manje akasafuni ukuthi, akasafuna ezitori, ufuna imali yakhe nje njengoba injalo. Angazi-ke nami ukuthi-ke sendoyithathaphi. Ngiyakuzwa ntombi yasemaXhoseni, ngiyakubona ukuthi ulimpondo. Ngisho kahle ngithi? Ngiyimpondo. Ngizwe isibongo. No, dadewethu, ngiyacabanga ukuthi njengoba ususibizile thina-ke asifikeli kamahhala. Singathanda ukuthi-ke mawusuka la siphuma nje la naba abafowethu abangigadile, ngiyakuthembisa ukuthi masifika lapho ukhomba umuzi sizobe sesingena nathi, sizongena ngesihle, kodwa mayephakamisa umoya abafowethu bakhona abafowethu engisebenza nabo abazokwazi ukuthi-ke bekwazi ukumenza calm down noma ehlisa umoya. Sisizwe isitori sakho ukuthi le mali lena elokhu izala inyanga nenyanga, okay, uyayikhokha inzalo. Njengamanje unyaka wesibili esingena kuona, kulo nyaka wesibili mawuthi uyabuka le mali makuthiwa inzalo yakho no 500, uyayibona isidlule kulama 1000 sekuzigidigidi. But kunalento ye proof dadewethu engifuna nje ukuhlale kuyona, enye oyibhalile lapha nakuthina. Angifuni ukukhumbuza ngathi ngathi nje ngwasichazela ukuthi kwenzakala. Kukhona ukuyiprove ukuthi imali ubuyibhala phansi noma ukuthi uma umfakela kubuye leso slip, mangabe kubuye slip, ikhona iproof njalo? Cha, ndingayifaki ngaslip, bendihamba ndiye kuye ndifike ndimnike. Mina benibhala endlini, benibhala phansi ukuthi ndimnikezile, ngibhale phansi ukuthi ndimnikezile imali. Okay, suthi from January kuze kube manje, kuze kube uDecember last year, siphinde sisekulezi inyanga ezu3 lezi sesiqalile, sizoqala esi4 manje. Shuthi igidigidi le mali size yadlula kwi1005, 1000 nenzalo yakhona. Hawu seyidlule yala la. 4,000 ngoba sekudala. Inzalo ndibala inzalo nje, unina ndingamfaki nje, seyidlule nje. Ngoba lokhu izalela nisakhona nokumnika inzalo ngoba imali anginayo. Okay. Neloqolo bendimzama ngalo, ndamzama izinyanga ngoba isaphuma imali. Futhi ndahamba ndomtshela ukuthi imali isamile ke ngoba uthiwa kufuneke nivuselele. Yena akafuni nale ID ukuba mandihambe ndiyovuselela. Ndikhona ukuthi na futhi ndiphinde ndimnike ke inzalo. Ngoba ndazi ukuba sekuyimalini ngoba inzalo iyazala, phinde futhi kuzale futhi kuyazala kuyaze kuyaqhubeka. Imali efana ikhona nje iningabe. Bacebile abanye abantu. Benganicountela yena ke ngoba uzocounta yena uba sekuyimalini. Mina ndifuna ukuva ke ngoba sekuyimalini ngoba ilokhu izalile nje izalile. Ngiyakuzwa ukuthukuthela kwakho mntakama. Kodwa ke njengoba sesifikile ngiyakuthembisa ukuthi ke sizoqoqa konke lokho namhlanje. Uzokulala ubuthongo, ozokulala uzucha ngaze ngakulala kubuthongo. Akasekho umuntu ozokungqonqozela ngoba siyafisa ukuluza udaba labhuti ukuthi kanti le mali yakhe izozala kuze kube yinini. Njengoba silana akasizili kuzodlala, sizongena nje ngqo kuyena, sihlale naye phansi simuze ukuthi ngabe ngempela into yakhe ibhekephi, ngoba manje ngiyabuka side isikhathi. Enokunye engifuna ukuthinta kakhulukazi la dadewethu, uyazi ukuthi eSouth Africa akuvumelekile ukuboleka imali kumuntu face to face.
akhona amabhenki ngiyazi ukuthi mhlambe kuney'ngqinamba ey'thile ezenza ukuthi nawo uboleka imali kumashonisa. Omashonisa ngithi uyazi ukuthi abavumelekile e-South Africa if engarejistile. Ngiyazi ukuthi abavumelekile. Ngoba manje udaba lakho akukwazi ngisho ukulibika e-police station. Angikwazi nokulibika e-police station ngoba ngiyazi ukuthi akuvumelekile ukuthi abolekise ngemali. Inkinga mina-ke abenginganalo ebhenki ebenzoya khona into yokwenza i-loan anginayo. Imali ebingisiza leqolo kuphela nelikhadi leqolo bengeke ngikwazi ukwamukeleka ebhenki. Ndakhona ukuthi mandiye kumashonisa yena endazi uba ndizoya kuye afika ndinikele imali ingisize ngelixesha bengifuna uyisebenzisa. Okay, mbukeli usisi usekhulumile wageqa amagula. Ngicabanga ukuthi-ke asiphume ney'nsizwa njengamanje. Sike siyombona umashonisa. Ngiyacabanga ukuthi-ke nomashonisa sofika ekwazi ukuthi-ke sihlale phansi sikhulume njengamadoda. Sike siluze udaba lakho ukuthi ngabe le mali izale ize ifikephi. Ngicela-ke nisilandele uzobe siqhubeke isitoko sethu. Ngiyabonga. Qoqo. Yebo. Mntaka baba kunjani? Philile kuhle kunjani? Ngicela isondele baba. Hawu, manza wena. Uyaliwa manje. Hayi akuliwa. Sisi, ngabe wena ubhuti? Yebo ngiyena. Bhuti ngabe wena uThemnkosi Majozi? Yebo mina phela. Mfowethu angazi singangena sikhulume la ngaphakathi endlini. Angeke kwazi bafo ngoba khona izingane zami lapha nomndeni wami phela ngosiphelele. Wakhona usana? Yeah. Okay mfethu, mhlawumbe masingaphuma sixoxele la minyango. Ngoba ilanga liyashisa wengane kodwa ke sithola umthunzi. Imali angazi ngicabanga ukuthi ngoba usisi uyamazi ningomakhelwane nakhelene angazi mhlambe masingawelela kwakhe ngoba vele ujwayele ukufika ekhaya ngithi Singahamba la khona. Okay ngicabanga ukuthi ngicela udaba lethu siyolikhulumela khona ngoba manje sihamba nabantu namakhamera abantu sebeyaqalaza sebephume bonke eminyango. Yabona ndoda ediniwe. Ya ngicela udaba lethu sihambe siyolikhulumela kusisi. Ngoba udaba mfowethu ngiyazi ukuthi uyalazi limayelana ne-ID nawe ngayiphatha ngoba besifuna lolu daba namhlanje luphele. Ngiyazi ukuthi khona i-ID yakhe ne-temporal ukuphatha konke i-ID ne-temporal yakhe ukuphatha konke mfowethu. Ngiyabona uba kunenkinga enginayo. Kodwa uyiphathe i-ID yalosisi ngoba ayolala ibonene. Ungathuki mntaka baba ungathuki nakhelene nina sizolungisa lana njengoba sithi silungisa umzansi. Ungazi uthuke. Angesebe sobona nje. Hayi khulileka ayikho into esizoyibona kabuya mthina nje sifuna senza ubulungiswa kahle hle. Asikukhiyele mama sikhona nje sinayila kamakhelwane. Ya sibonge. Ya akonakele ngane yakwethu. Kube kuyangami indlela ngabe ngibuza kuwe ngoba ujwayele kolanda i-ID. Themnkosi Majozi. Yebo baba. Mfowethu sibonge mfethu ukuthi ukwazile ukulalela ngalenkathi sikucela ukuthi siyacela ukuthi siwele size la kamakhelwane. Okuvele kuyikhaya olijwayele leli. Ya. So mfethu siyafisa ukuthi isazi kabanzi ngawe ngoba usisi uke kasibhalela ngawe echaza ngendaba nje kamashonisa ukuthi kunomashonisa amboleka imali sekuhambe kwahamba kwaze kwafika la ukuthi ubuthongo akasakulali. So sifisa ukuthi wena usichazele ukuthi mhlambe ngabe usebenza kanjani. Mangiqala nginibeke lo daba. Usisi cha. Singomakhelwane sakhelene. Waboleka imali enenkinga umntwana wayithatha January. Sangakhokhelana kahle. Okay. Kanti manje yami imali iyaluma ngomuntu usuke eyithatha eyazi. So manje useyahluleka ngagcine ngithatha i-ID yakhe. Okay. Yes. Mangithatha i-ID yakhe useyangijomba. Useyokwazi ukwenza oma temporal. Kanti nami khona abafane ngibathumela uyabona nto le. Unama boys. Ya. Okay. Bafo ngicabanga ukuthi nje la eSouth Africa akuvumelekile kahle hle ukubolekisa ngemali ungarejistile. Angazi ubafo uyiregistile igama lenkampani yakho mhlambe unendawo eyenza loan ebolekisa ngemali. Ngifuna nje ukuthi udaba leso ukuze ababukeli bebechazeleke kahle ukuthi mhlambe kungabe ngathi nathi sikulande ekhaya asinayo into ephathekayo. Mfowethu ngathini akuvumelekile ngobani nami bengisebenza ngabe sekuba ngiphunyelwa zimali ngathi okungcono angizame ukubolekisa ngayo. Uyabo. Yebo kulicala lokho impela ngo. But kodwa ngesimo sokusizana nomakhelwane savumelana futhi. Nokuthi kudlabe mina kwaba khona umuntu engangimphoqa ngoba naye umakhelwane wami wayephoqa isimo esasiphuthuma.
njengoba nami nginabantwana naye enomntwana Okay. sizwelana Okay. Awubabizi bayayizela. bayezela qashe Akekho umuntu omphoqa ngenkani ukuthi woza uzoboleka imali. cha Okay. yena umuntu oza kumina Okay, lana udadewethu njobe esibhalelile uke kasikhalela nginqinamba abhekene nazo njengamanje. Lana ukhona ugogo engicabanga ukuthi baphila ngemali yempesheni. Naye ukhona uphila ngemali yegrant. Le grant evalelekile njengamanje. Suthi ke naye into esayibeka phezulu kwetafula njengamanje ngenxa ukuthi ufuna ukuvuselela iqolo lakhe umntwana wakhe lo oqala afanele evarsity akaregistile kulonyaka ngenxa yeID ukwazile ukuthi uyokwenza itemporary kodwa kuleyo temporary bethi ufuna ukuthi kulonyaka uqala ekwazi list ukuyobhalisa indodakazi yakhe wena ke ubusuqhamuka qhamthoshuna lama boys abafana abancane lapha hayi insizwe ithe ukukhula ikhulile mina ngangensizwa le okay emeduze kwami ngoba nginovalo nje olungaka hayi impela ngakubamba ngoba phela bengijume ke nami ngihlalele nomndeni wami ngakubamba ikudadela impela mfowethu ngifuna lana ke silungise lana ke nanku ke manje usiyokwenza itemporary waze kanjani ukuthi wenze itemporary khona mina engixhumene naye le ngaphakathi ngoba ngiye ngihambise ilist okay yes ngoba banokushintsha amakhadi manje sebekubalekele yabo umuntu engabe sabuye ezobeka udaba lakhe lapha kumina ngoba phela nami ngumzali ngizele buya uzobeka udaba lwakho ngikuzwele nami ngoba nami ngizele nginabantwana ngiyayithanda lento oyishoyo ukuthi buya uzobeka udaba lakho namhlanje ke sifikile ngenxa ukuthi usisi usibhalelile wasibiza ukuthi cha ake simlamlelele lenkinga esibhekene nayo ngenxa ukuthi uyahluleka ukukhuluma nawe manje kancane kungena ama boys mayihlangana nawe emgaqweni useyabaleka so sizolungisa lokho ke ngiyakuzwa mawuthi uyathanda ukuthi umuntu ebuye nikhuluma indaba niyilungise sizolungisa yona ke la njengoba sisho ukuthi sakha isizwe thina silungisa isizwe esi South Africa asifisi ukubona omunye umuntu ehlukumezekile okubuhlungu kakhulu ningomakhelwane nakhelene sivele sawela umgaqo nje seza ngala engicabanga ukuthi isho makuthusa udawukho lana uyakwazi engakwazi kuyonana kwakho kodwa kubonakala ukuthi ke lobo buhlobo bamakhelwane sebonakele njengamanje ngenxa yemali so imali yakho ke ibizala malini futhi mina 100 rand kuzalo 50 rand yes lo muntu wayithatha nini imali ngoJanuary last year uthathe ngoJanuary masibala le mali malini manje mawuthi uyayibala nje wena lo nyaka ngithi uthe lo nyaka ukhokhile kulonyaka zekhokhe bengaka ngiboni kulonyaka ugcine ngonyaka odlule yeah okay ke imalini le mawuthi uyayibala ngithi wayithathe u1000 sengiyibalile 11 months awukhokhelile 4000 nemali 4500 asewukhokhile yabona ukuthi usudlulile kuloya 1000 loya 1000 ayothathile waphusha inzalo wazwaceba nawe nayo mfo wami inzalo nayo iyazala mawubaphinde weqisa nenzalo futhi iyazala phezulu kwalapha ubabamba ngoba suke sivumelene ubabamba ngobhongwane mntaka baba iyazala nayo kodwa ke ake silungiseke manje ngoba sithi ke sifuna ukuthi ke silungise isizwe silungisa isizwe silungisa indaba yehlobo silungisa indaba yokonakalana kwemndeni indaba ongezwani nomakhelwane njengoba esho nje ukuthi useyakwasaba mayikubona impela ishetekisini ushintsha istophi mayikubona uma estopini sifuna ukulungisa ke manje ukuthi yiphi indlela esingenza ngayo ukulungisa lesi simo lesi kubuye lesimini ngoba ngokwami mina ngibone ngazi ukuthi akusekho fair ngoba uyalichaza udaba lakho ukuthi uphila ngeqolo nemali yesalwazi so mina ngokwami ke sengibona ukuthi ke vele le mali eyinzalo useyikhokhile useyikhokhe yazi yadlulela ake senze ubuntu nje le ndaba yale mali lena yiphi indlela nje singathi nje cha hayi namhlanje nazi izinto zakho sisi ngiyamcishe ezikweletini ngoba nawe uyasho ukuthi le mali le ebeyibhala phansi ake ngithi njengomakhelwane ngoba vese sasingaxabene singabazali ngiye ngaba nenkinga nami ngoba besingasathembi phela nami nginemehlo mani ngoba ngiye ngangena lapha endlini nami angina ID uthini manje enkosi manje angazi noma mzabe bathunywe uyena noma bathunywe ubani dade inkulumo enjalo uyayazi nangethi usekangenela ekhaya bamgqekezela bathathe iID yakho kwathatha zonke izinto nje nayo lamanenjana engangenawo imali into kanjalo akukho la ubandakana khona lapha ngoba lokhu ubhuti lo naye ubuye athi mefuna imali akhe ayifune ngodli kaloku bengaboleki mina ndedwa la
Kambe okanye ukhona-ke obe kuno-connection, hhayi mina anginawo nje u-connection kulokho. Noma okanye ngomunye umuntu ongenileyo, hhayi mina. Okay. Ngiyazikhipha mina. Yo. Mzansi. Shubile nansi indaba. Into enjeni izothiwani? Usisi njengamanje suthi maye Home Affairs usengakwazi ukuthi i-apply i-ID yakhe ekhululeke. Na uhambe uyi-apply i-ID yakho nikhululeke nobabili ngoba mina ngifuna siphele lesi sikweletu, ngifuna sicishe lesi sikweletu. Njobe sibhalelile sifikele lokho la. Uyabona inganza kweso mina akake kabuye eqale kumina azozithoba ehlise nje umoya ngoba uyena onephutha ngangisiza yena. Hayi uVas Grip baba ungambambi ngoVas Grip ungabisambamba kanje. Angimbambi ngoVas Grip. Sesikhona nje kanti thina sifikeleni ngoba njoba nje ngila sifikele lokho ukuthi silungise le ndaba yenu nobabili ngoba nomakhelwane nikhumbule nizele yabo ngelinye ilanga nizonukana ninukanela nje lo 1000 njoba nangu mina ngangeno labafana lapha unuka yena yabo unuka yena abami bafika late seyihambe zonke izinto zabantu unuka yena kwakukho nawe kwavela wena makhelwane ngoba uvelanga ngithi nini ngadade ikhathi ebanje inkosi ngingenelwa mina lapha kwami kodwa angicabanga ukuthi wayengavela vele uyazi ukuthi uyamuzi umuzi wemfizi lo uyomkhwifa ngamanzi Engeni kwaza lokhu kuvela ngoba nawe ufika abantu bethatha itemporal la uvelile wena. Nawe zange uvele. Iyafana lento. La ngizovela abafana lababami babethunywe mina. Mina ingabazi phela ngibathumile. Mina ngibaze lapha abafana obathumile ukuthi la abafana abafikayo abakho. Ngoba nami ngazicabangela ngengqondo ukuthi oh inoba bathunywe wena. Yajamusa. Mina kuzomela uzame emakhelwane wami. Uba uzama ukuzokhuluma nami lapha. Sihlale phansi singabi sithenga idrinki nje silo lekuseni. Silungise ini amaphutha. Ngoba mina angikusukelanga wena wangisukela ngemali yami. Ngithi buke manje mina ngisasebenza. Ngihlalele phansi ngidla wona le mali. Ngakunceda ngoba nangu umntwana naye useqedile. Ufuna ukumphushela phambili. Kodwa manje egcineni imina osemuntu. Ngoba engikukhalelayo angingalimali esikuzele. Yabona umntwana useyuphulile unyaka owodwa. Nama results akhe ebe mahle ukuthi ngakwazi ukuqhubekela phambili. Manje ubani ozomregister nanga umzali ukhona. Kodwa i-ID yakanayo. Yabo sekulimala umuntu obese ngashintsha leli ikhaya libe ngcono. Nawo nginjalo unezingane ngiyacabanga ukuthi kukhona la i-ID oyidinga khona. Nawo kunembewu oyitshalile osafisa ikhule ngendlela e-right uyichelele ngendlela e-right. Yeah. No, mina ngifuna nje singenelelelana. Ngiyayizwa yokuthenga idrink nixoxe nowomakhelwane. Yabona sibukwa izinkumbi zabantu. Ziyafisa ukuthi zazi ukuthi lolu daba lipheleliphi. Yabo. Ngibonge nje into yokuqala nje ngizoqala ngiyibonge mfowethu ukuthi usamukele kahle ngoba kwezinye indawo singena ngiyicapha singena nje ngoba nawe usuku ungena. Njengoba usuthumela ama boys nathi singena isikhathi. Hayi ningifice kabe bengekho abafana bami. Hayi ngeke ngithi mangirelaxile nje koyilehlanu kanje. Uyophetheke esontweni hayi ngisuke ungayiqhaji ngalokho mfowethu ngoba insizwa ngiyiphethe ziyalimaza kakhulu. Kodwa ke ngifuna silungise lento yokuthi lolu daba lolu ludlulelaphi masiphuma la luphuma lithini usisi uyahamba uyokwenza i-ID isikweletu sicishile nawe uyokwenza i-ID uqhubeke nezinto zakho nawe zokulungisa impilo mase uyoregister ikaphane ke emva kwalapho makhelwane ngizocela ukukukhulula ngobani angifuni ukubulala ikusasa lengane ngamaphutha abazali ngizokukhulula uhambe ukwenza i-ID nami futhi ngiyokwenza yami siqhubeke futhi siphile impilo ebesiyiphila umntwana uyobonga mase right eqedile enze yonke into uma kuba nayo ube nawo amandla uma ungamfunzanga lokho umfunza khona ngiyongobani kuyimanje mina igama lami libe kumntwana ngoba imina ngimbambezele izinto isimo sokuthi mina angifuni nezinto zakho hayi ngiyakuzwa kodwa ke ngikuzwa kahle Nkosi yami ngibonge nenitheni babhalela beza ngokusheshsha ngoba umazi bengendwazwe uba abezanga bazela ngoba kaloku uba bekuthi uzonixolela ukade wanibizela lapha ukwazi ukunika i-ID ngoba nabo bafikile banomthelela bonga kakhulu ke nami ngiyabonga ke makhelwane no phela makhelwane wena into mina bengenza ukuthi ngingeze la kuwena phela nabo laba abafana bami ngiyabakhokhela
yiphi imali manje bengizobakhokhela ngayo ekubeni imali icwile ngakuwena? Bengizobakhokhela ngani? Ngalo nami ibicwile ngakumina nama kube yiphutha lokuthi nama nginayo bekufanele ngitshontshe into mongenayo kalo ngeke ngikwazi ukuletha imali ndibe ndingenayo. Isizathu sami besidale ndingakunika imali isizathu sokuthi imali bendingenayo. Mzansi, Ungehlungu. reality. Bathi sakhe isizwe, silungisa isizwe, sikwenza konke. Hey. Ngiyathemba ukuthi ke lolu daba selifika ngempela eziThebeni okuyithina ngempela ukuthi sikulungisele usekhaya uneyinkinga nomakhelwane uneyinkinga nomndeni uneyinkinga nje zokungazwani nemndeni noma kukhona okwenzeka. Mina nje ngingakusho kuwena thina sikhona sizokusiza siyofika qathatha la engempela okhona. Kanti ke anginawo amaningi. Igama lami ke uMthobisi Nkomoza bathi uNdlandla bathi uThole bathi nihlune mhlophe ngaba mnyama ngabe yavelaphi. Thank you. Ngiyabonga mina.